Hi guys, sanbonani. Oh, okay. So I guess Linde, let's wait for others to come in so we can continue with our storytelling session. Maybe I guess Linde, maybe about 5 minutes or so, then we can start our story. Oh, hello, Sally. Sally's here. Okay, hi, Sally. Good. You're on time, eh? Good. Oh, Dobla. Hi, Dobla. Let's see. We are watching and cheering for top class. Okay. Sawubona bandla Dobla. How was Durban? Ngiyathemba ukuthi konke ku-right. So guys, yeah, let's wait a bit more minutes uh, and see who's joining us in the meantime. Sawubona Phumzile. Hi, Pumzile, Sawubona, welcome. Please feel at home. Hi, guys. Andile Ndwandwe, Sawubona. Lenhle Mototi, Sawubona, Lenhle. Sawubona. Sanibonani, guys. Ngiyathemba ukuthi ni-ready. Nila. Dobla. Let's see who else is here. Oh, guys, kaze kamnandi. Hi, Bulelani. Long time. Hello. Okuhle sikuthembile Dladla. Anele Ramabele sawubona. I see you there. I see you. Let's just guys for maybe like two more minutes and then we can start. Rodney Msomi, hello. Makajeli Mamzelem sawubona. Hello Mpumi. Mandla Vumzelemu. Uyathanda ndim. Ngiyanithanda nonke. 2 more minutes guys then we can start. Khomoso. Oh Reggie. Hello, hi Reggie. Long time Reggie. Angisakwazi bafo. Yes Reggie. Ngiyethemba ukuthi konke kuhamba kahle guys. 2 more minutes then we can start. 2 more minutes I think it's fair enough, right? Okay, let's see who else is joining us. Yeah, guys, I think I can start. People will catch me up, on the way it goes. So, guys, by the way, welcome to Standard Bank and Nalibali storytelling session. Busisiwe sawubona Ntokazi, sanibonani. Yes, Busisiwe ngiyanamkela. Okay guys, so igama lami nguSanelisiwe Ntuli from KwaZulu-Natal in Hammersdale. Usane is a storyteller bafowethu. I love stories, ngiyayithanda indaba. So the reason why I love stories because I believe that we are all storytellers. Stories made me who I am today. So each and every one of us, we do have a story to tell. So make sure that you don't make a mistake. Do tell the story to abantwana bakho, to your friends, to your neighbors, because kumnandi ukuxoxa indaba, niyabona, kumnandi ukuxoxa indaba. Sawubona Thandile Macha. Sawubona. Ngiyajabula ukuthi nonke nijoyinile namhlanje. Okay, so ivoice yami ke ningaphinda futhi niphinde niyizwe emsakazweni uKhozi FM. La ngiyengixoxa khona ke izindaba zabantwana. I do Vugani Children's Show on Ukhozi FM. Also, I do tell Nalibali stories. So from Monday to Thursday, please do catch my voice on Ukhozi FM. Do tune in and listen to more stories. Okay, guys, so now it's 3:05. I think we can start. Okay, guys, so welcome to September.
It's September now. So September in isiZulu we say it's Mandulo because it's a literacy month. We value September kakhulu namagugu ethu kanjalo kanjalo. But we are here, Nalibali and Standard Bank. We are celebrating Literacy Month. So it's AKA Literacy Month. AKA Literacy Month. Okay, so Standard Bank and Nalibali are bringing 3 classic children's stories to life for South African children by retelling them in our languages. Oh, how nice. So I will be retelling The Frog Prince in isiZulu. So translated, Inkosana, Inkosana eyini eyiselesele. So easy, guys. Sawubona ngco, oh my plus, sawubona sisami. Okay, guys. So I hope you guys are ready for Story Sami. Sit back, relax, breathe in, breathe out, and enjoy. Kwesukasukela, kwesukasukela. Kudala esigodini sakwaZulu kwakukhona inkosazana yasebukhosini. Igama layo kwakunguthandiwe. Inkosazana uThandiwe wathukuthela ngesikhathi abazali bakhe bethi uzoshoda nenkosana uJabulani wakubunye phela ubukhosi. I want to marry Prince Jabulani. He is so smelly. I rather eat my toenails. Kwakusho uThandiwe. Ubaba wakhe nomama wakhe basebethi, "Oh, Thandiwe, but you don't have to marry him now. You just have to marry him when you grow up. But first, you must make sure that you love the guy." But still, uThandiwe, she refused to marry Jabulani. Ngani ngobani? Wayekade engamthandi. Ebukhosini babemmangele ngendlela ayedelela ngayo. And then she said, "Okay, Mom and Dad, I find another prince for myself to marry." Hawu Thandiwe, kodwa ngeke uzuyithola inkosana ngaleso sikhathi. Kwakusho ubaba wakhe. uThandiwe wavele waphumela ngaphandle ethukuthele edinwe kabi. Ephethe ibhola lakhe ehamba liphosa phezulu, ibhola elalikade lisagolide, throwing it up to the sky and catches it back, throwing it up to the sky, aphinde futhi ayinqake. Kusenjalo ibhola lakhe lavele langena emanzini. Laduka ibhola likaThandiwe, wakhala uThandiwe. "Oh no, my ball. How am I going to get my ball? I'm in big trouble now. Who's going to help me find my ball?" Kusenjalo kwezwakala umsindo. Wayesaqalaza ngapha nangapha ukuthi kahle kahle, where does that noise comes from? Hibu umeqalaza kokuyiselesele lesa lithi selesele. "Oh no, you are not alone. I am going to help you. In fact, you are not in trouble. I'm going to help you." Kwakushiselesele, "But in return, I want to live in your palace. I want to eat from your plate and sleep on your pillow." Ngeke kuze kwenzeke lokho. uThandiwe wayezicabangela. Iselesele lifuna ukudla nami, lifuna ukuhlala nami. Hey, ngeke kuze kwenzeke lokho. Kodwa kungazelele wavele kwamemeza kakhulu. uThandiwe, she shout out loud, "Okay, I promise, I promise, I promise, I promise." Awu nangempela uThandiwe wavele walithola ibhola lakhe. uThandiwe salithatha ibhola lakhe. She quickly grabbed it and raced back to the palace. As excited as she was racing back to the palace. Uthe nje ngafika lapho uThandiwe wafike wahlala phansi, udekiwe konke ukudla kwakumnandi, kwakudliwa kunjiyana. Eceleni kukaThandiwe kwakukhona uJabulani. Kwakhona uJabulani, lona ekade phela engamfuni. Bathe besahleli, kwase kuzwakala wekade engqongqoza emnyango. Qong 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 qong. Qong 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 qong. Nangempela bavula isicapha. Uma besivula isicapha kwakuyiselesele. "Uxolo, uThandiwe ungithembisile ukuthi ngingahlala naye," kusho uselesele. Ubaba wakhe wayesethi, "Princesses don't break promises.
Nangempela kwase kuphoqelekile ukuba uSelesele angene bakithi azohlala etafuleni. Uthe nje ngangena uSelesele wavele waqhuma wangena esobhweni. Wasuka liphuza lonke isobho lagcwala isisu. Awu lahleka iSelesele. Uyabona-ke Thandiwe manje sengizohamba ngiyolala le embhedeni kumcamelo wakho. Kodwa Selesele uThandiwe yayingekho into angayenza. Nangempela wamthatha iSelesele bahamba baye ekameleni. Uma efika lapha ekameleni lakho uThandiwe wafika walibeka laphaya ekhoneni la kwakumnyama khona. iSelesele lathukuthela lathi, hawu Thandiwe, you promised me, why don't you keep your promise? Ungibekelani mina endaweni emnyama kangaka? Ngizokuceba baba wakho. uThandiwe wavele walibona leSelesele ukuthi awu iSelesele nesidina kanje, wavele walithatha walintshinga emnyango. Kwavele kwathulakala endlini kwathi cwaka, kwangekho wayekade ekhuluma ekameni likaThandiwe. uThandiwe wazisola esephatheka kabuhlungu ukuthi Nkosi yami yini lena yenzile. Wagijima uThandiwe esephumela eminyango ukuyobheka iSelesele. Nangempela uThandiwe uma efika wafike walibona iSelesele alibele khona, wafike walicosha bakithi waliphulula kahle. Oh Selesele, I'm sorry, please do forgive me. Ngiyaxolisa kakhulu Selesele. awuthandiwe ephatheke kabuhlungu uthe esaligonile iSelesele lakhe wavele waqabula ake siqabulele iSelesele waliqabula uThandiwe iSelesele uthi seliqabulile uThandiwe iSelesele ha kwavele kwazwakala umsindo omkhulu bum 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 hayibo umethi uyabokisisa kahle wow kwase kuyinsizwa enhle eyayisulekile yayikade imile endaweni la kade kume khona iSelesele wacikisa amehlo akho uThandiwe obukisisa lobu buhle bengaka ubigeza lensizwa ukuthi ayibo ingabe ubani noma uyaphupha noma ulele na uThandiwe wayesekhuluma nalo futhi wayesekhuluma inkosana le yayisikhuluma nawe uThandiwe yathi inkosana awu kodwa Thandiwe ikuphi engakwenzela kona uThandiwe wayesasho wathi-ke ayi kungcono kuba ungishade ngingajabula kakhulu hawu kuthe kusenjalo kwaqhamuka ujabulani lapha ngemuva lokho lekade efuna ukushada uThandiwe esenza nje ukuthi uThandiwe ucele inkosana le ukuba imshade ngoba phela le nkosana izibe iSelesele nayo futhi yakobunye ubukhosi kuwukuthi-ke yona-ke yayikade iqalekisiwe umthakathi ukuthi nje abe yiSelesele ukuze futhi akwazi ukuthi aphume ekubeni iSelesele kwakumele ukuba aqatshulwe inkosana nangempela uThandiwe awu waliqabula iSelesele kanti useqabula inkosana nangempela hawu uThandiwe wagijima waya baba wakhe uthi buka baba buka nansi inkosana esengizitholele yona uyakhumbula baba ukuthi wathini wathi Zethembiso akufanele sizophule nangempela kwaba mnandi kwaba namalungiselelo kwashadwa kwamnandi kwanjeyaya bacula abanye mabecula abanye bashimlolozelo uThandiwe inkosazana uThandiwe inkosazana siyayithanda kakhulu siyayithanda kakhulu izinsizwa azizoloze izintombi mazicule amajiji mawatshikoze awusuka kwakungeve kumunandi kudelile kunjeyaya cosicosi yaphela ngiyajabula futhi ngiyathemba ukuthi niyithokozelile indaba bade ngixoxa namhlanje esihloko sayo besithi-ke inkosana eyiSelesele ngesingisi the frog prince ake ngibuze nje wena ngisingawe wawungaqabula iSelesele wena wawungaqabula yini na iSelesele ulibambe uthi nje ukhululeke nje okay guys-ke lokho umcabango wakho-ke ozokwazi uphinde ukuthi uzigcinele wona okay guys so the moral of the story ukuthi kubalulekile ngasonke isikhathi ukugcina isithembiso always must always keep your promise ne ikakhulukazi kubantwana bakho umntwana nje if you have promised her something please make sure that you do keep your promise right okay guys so next story will be
on Friday, 17 September, by Sihle Nontokweni. So the story will be titled Little Red Riding Hood. So guys, from me, Sanelisiwe Ntuli, guys, to you, aka Literacy Month. Bye bye bye. Nisale kahle, guys. Thank you so much. Mwah, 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 mwah.